Ngesikhathi sohambo lwakhe uSiyanda Dlamini uhlangane nezinkulungwane zabantu. Inhloso yakhe ukuletha ukuthula nozinzo eNingizimu Afrika. Uqale uhambo lwakhe eThekwini ngoMasingana, kanti usehambele eMpumalanga, eGauteng, eNorthwest, eFree State kanye naseNorthern Cape. Manje usendleleni ebheke eWestern Cape naseEastern Cape. Ngenze umkhankaso wami ke obizwa ngePeace Walk. Ithimi yami yakulonyaka ithi peace and stability. Ngamafuphi nje ithi asiqinisekise ukuthula, asibe nokuthula ukuze sibe nezwe elinozinzo, ukuze sibe nozinzo. Uthi yodwa kuphela indlela yokulisana nobugebengu ezindaweni ezifana namalokishi, ukwenza ukuthi abantu baphephe. Umkhankaso wami ngenzani ngiqinisekisa ukuthi siyayenza lenkulumo ekhuluma ngokuthula because abantu bethu badiniwe banolaka. Ubona kwenzeka zonke lento ezenzeka emalokishini endaweni zethu engekho normal. Ubona silimazana usuku nosuku, mawuhambe emalokishini ujomba igazi, mawuhambe emalokishini umnotho wawusimami, mawuhambe emalokishini ubona izitolo ezayisebenza kodwa seziumlotha namhlanje, mawuhambe emalokishini ubona abantu abasha behleli bebaningi lapha nedakamizweni, okusho ukuthi asinakho ukuthula, asinakho ukuthula emphakathini wethu. Uvakashele izikole namasonto ukudlulisa umyalezo wakhe. Isifiso sakhe ngelinye ilanga ukubeka lo myalezo wakhe ebalazweni lomhlaba njengaseMelika.